There's only one God. Akhonza umuntu kulo leli bandla lika Jehova. Abasho bethi usibanibani 100%. Bethembe ukuthi uma ngabe uyihlaba lento abazokuthuka. Besho lokhu yana lokhu akuwe. Kodwa mina engithunywe uNkulunkulu nenze nesabo. Ngenze. Uma into i-wrong. AmaNazaretha inkosi yawo yini? uNkulunkulu. Inkosi yamaNazaretha ayibona. Inkosi yamaNazaretha isezulwini. Inkosi yamaNazaretha uNkulunkulu. So uma sekuqhamuka umuntu emaphambi kwabantu ethi yimina uNkulunkulu uchaza ukuthini? Kunkuzalana nami-ke ngoNkulunkulu. Uma kuke kwenzeka ukuthi ngama phambi kwenu ngathi yimina uNkulunkulu anongithatha ningise e-mental hospital ngoba sengisangene ekhanda. Ngoba akakho umuntu ophilayo kuleli bandla ongasukuma ethi yimina uNkulunkulu. Usho ukuthini? Uphikisa umprofeti osifundisa ukuthi ufanele sikhonze uJehova. Uphikisa bonke laba abaholi abasifundisa ukuthi silokhoze sikhonze uJehova. Noma amaNazaretha engaba zigidi noma engaba ngakanani. Kodwa uma bebheda babheda fanele bathi niyabheda. Bonke abaholi basitshela ukuthi kufanele sihambe kanje. Asikaze sifundise ukuthi ukhona umholi ongama phambi kwabantu ethi uNkulunkulu. Kodwa lo muntu othi uNkulunkulu akasena ngisho umprofeti. Lo muntu othi uNkulunkulu akasena ngisho umholi ukuthi umholi into nje wavele wathatha wabekwa phambi kwabantu. Kodwa noma esemi phambi kwabantu uyabona ukuthi lo muntu akazi lutho ngalento uyiholayo. Ngisho ngathi akasine lapha ngeke esine. Ngoba akazi. Ngisho ngathi akashumayele, ushumayela nje ngoba azi ukuthi uzobeka igama elilodwa kuthiwa amen, haleluya. Kodwa uma ungasombeke nje phambi kwabantu uthi awuyikhulume lento iyona ukuthi uyisima kanjani, ngeke ezekwazi ukuyisho. Kodwa uyakwazi ukuthi yimina uNkulunkulu. Bese abeqhamuka kaNazaretha uthi amen wengcwele. And kufanele sivumele yonke. Ngeke size sikuvume. Ngeke sikuvume. Lo muntu lona othi uNkulunkulu usazothola umbhalo othi mene tekel ufasir. Ukuthi uNkulunkulu ukubekile esikalweni. Wathola ukuthi awulutho. Njoba namanje ngalutho nje. Ngalutho. Iqiniso ngoNkulunkulu ufanele kumele ukuthi angeke sivume ukuthi kule nkonzo yamaNazaretha kusukuma umuntu ethi uNkulunkulu. Ngeke sivume. Ngoba uthuka uNkulunkulu wethu. Uthuka uNkulunkulu kwaMprofeti. Uthuka uNkulunkulu wabo bonke laba abaholi abakhona. Uma engazi yena ukuthi uNkulunkulu yini akahambe eyokusho lokho emantshwaleni hayi lapha phakathi kwethu. So ukuthi laba abantu abavuna into engekho noma abe kuthiwa bazigidi noma abanjani asinamsebenzi. Kodwa iqiniso ukuthi thina singcwele. Thina ngeke sivume into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngeke sivume. Hello Mzansi, welcome to Mkhosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. There's a trending video of Mr. Mpanza saying ukuthi Shembe is not the way and Jesus is the way, and the video yakhe isusela umkhulu umsendo lapha ku TikTok as people are saying ukuthi if umuntu angadadi ukuthi akhuluma thina akayekele. Some were even saying ukuthi bayoqhubeka babe maNazaretha ngisho kuthiwa abantu bathini. And some were agreeing with Mr. Mpanza, of course, because we know ukuthi abantu abayi hlangothi lunye. Some baqabanga otherwise labanye ke bavumelana naye Mr. Mpanza. Some were saying ukuthi vele uqinisile lo babe why abantu bakhonza Shembe and not God. Some were even saying ukuthi there's only one God, Nkosi yami, but some were saying ukuthi
cha bona nje bayohamba nashembe angeke bamekele ngisho ukuthiwani ngisho bani bangena amavidiyo aze alandzelane angeke bekele ngumkhonza akushembe. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.